hey madoda sibaningi sisey'nkingeni. Khona umuntu osebuhlungwini ongasiyena isizathu sabo lokho buhlungu lokho. Khona ukuthi abantu ethola ukuthi umuntu uzaleke kabi kwayena. Manje kuhlukunyezwa yilokho. Khona abantu abangazazi lokuthi abangazi nokuthi obani obaba babo. Khona abantu abangazi ukuthi bona mabeguqa kumele beguqephi, mabekhuthama kumele bekhuthame kuphi. Kodwa-ke okwamanje ake sithi nje shwi ezitolo siyabuya siyaqhubeka kanti ulalela umsakazo wakho iVoice FM siletha intokozo. Yeah man, hena nje emsakazweni wakho iVoice FM. Hena nje iyasho kamnandi-ke ingoma yakhe uBongani noBlack Culture madoda naye ufezeka noKhayilo Da Kid madoda. Khayilo Da Kid hena nje bethi ningikhumbule nami mama nobaba lapho nikhona. Ningikhumbule nami hena nje kuwona umsakazo wakho iVoice FM. Kanti-ke sisehlelweni lakho lumnandi kakhulu sithi The Late Night Show. Hena nje uhlelo lakho lingena ngalo lo ihora lesithupha uze kushaya lona ihora elesishaka lolunye nje sishaya ingoma nje yayo afro nayo hip hop. Kanti ke namuhla hena nje sise nayo insizwa la uMthobisi hena nayo motivation hena nje na izwile uMthobisi ingoma. Khona umuntu osebuhlungwini ukuthi yena washaya abazali. Lo muntu loyo ekukhuleni kwakhe uthola ukuthi uzoba nokuhlukumezeka noma ebele inkinga akabhekana nazo. Bethi uyazi ukuthi ukushiwa abazali akuyona into umuntu akayikhethela yona, kodwa uthola ukuthi umuntu yena usekuthathe wakwenza ijoka kuye. Ngathi nje kulowo muntu kumphunguleka nje lowo mthwalo, ngoba abanye bathwele umthwalo kodwa akusiyona umthwalo ekumele abethwele yibona. Mlaleli weVoice FM sengiphinde ngabuya sisibuyile. Ngiphinde ngibingelele futhi wena osanungena lomsakazo ozongilalela uma sengiphana nendawo. Ngiphinde ngibingelele futhi nabo bonke abantu abasanda ukuvula. Nawe umbuzo usubuziwe. Into engayisho mina kuwena umuntu wasekhaya okuleso simo. Lo buhlungu uwodwa umnyango noma uyedwa kwathiwa uma ukhulu uyathiwa ke umuzalwa uba nomndeni mase uthi kunyade ukuhamba umndeni bese kuthiwa ayikho intandane uNkulunkulu. Ngasho kuwena ngithi-ke wena mntwana wasekhaya ubuhlungu besicathulo ubuhlungu omzwayo baleso simo somndeni wakini. Ngifuna ukuthi kuwena umuntu wasekhaya ayikho indlela noma abekho abazali oyobathola ngaphandle kokuthatha ukuthi-ke indlela yakho ikukhombise esontweni. Ubaba wakho uyomthola esontweni. Iyona ndlela mina engathi ingasiza wena kuleso simo okuwo ekusona ukuthi-ke balekele esontweni. Lobo buhlungu obuzwayo bungakuphose etshwaleni, lobo buhlungu obuzwayo bungakuthathisa isinqumo ukuthi-ke thatha intambo uyibeke emqaleni. Lobo buhlungu obuzwayo bungakuthathisi iy'nqumo ozothi ekugcineni masuyisola ngazo. Mina ngithi kuphela thatha lento enganamngozi shona esontweni. Ikona uba uyofica ubaba wakho yonke indawo yokuhamba kuyona. Ngithi mina kuwena noma thiwa uhamba ehlathini ushiya abazali bakho beza igama elilodwa beza ubaba wakho wena ongabonwayo. Uyena ozokuvikela kuzo zonke lezi zinto. Uyena futhi ozomelana nesimo sempilo yakho. Wena uNkulunkulu uthe ethatha abazali bakho. Abathathanga abazali bakho kunganaso isizathu. Ngithi kuwena yonke into eyenzeka empilweni yakho inesizathu. Ayikho into eyenzeka empilweni yomuntu ingenaso isizathu. Wena uzalelanga ukuba intandane emhlabeni, awuzalelanga awulethwanga emhlabeni ukuba uzothenga ukuhlupheka. Akekho umuntu ovuka ekuseni ehamba esitolo eqede yothenga inhlupheko. Ngithi kuwena noma behambile abazali bakho noma bekushiyile noma behlukumeza emndenini wakho, ngiphinde ngikhulume nomuntu ohlukunyezwayo emndenini oshawayo emndenini. Ngithi bayeke bekushaya sesikhathi sabo. Bayeke begiye phezulu kwempilo yakho kusesikhathi sabo. Ayikho into enga-expire. Yonke into ine-expiry date. Ngithi nakuwena lento abayenza kuwena
basezoshona phansi basezokhothama kuwena. Ngithi kuwena into engifuna uhlala uyazi, uma umuntu ezoletha into noma ezokupha something, umwezela ngesandla, isandla esibe ngaphansi kuba isakho, wena ongaphethe lutho. Ngithi kuwena ungakuvumeli umwela yonke into eqhamuka kumuntu. Kuphela bekezela isikhathi sakho siyeza, udalela ngenhlupheko. Usize oliphethe noma ubuhlungu kuphethe besikhashana kuzodlula uzophumelela. Hayi. Angazi ukuthi ngithini kodwa nje sithi ukubekezela kuzala impumelelo. Ubuhlungu indlela eyempumelelo kuyenzeka ibe nobuhlungu. And kulaba bathulela omajoka lawo ongasiwona awabo, noma mhlawumbe uyayibona ukuthi mhlawumbe ulahliwe ekhaya, mhlawumbe uyitshela ukuthi wena umuntu olahliwe. Mubuya kwakhe esontweni kusho ukuthi kusuke sekumndeni wakho omunye. Yabo kuye esontweni unento ungene ngaphakathi esontweni, bayazi abantu abakholwayo. Mawungena ngaphakathi esontweni uthola umndeni, uthola nomuntu okwazi ukuxoxisana nayo yonke inkinga obhekene nayo. Kuphela yikho into yasokutshela yona, ukutshela izwe lilodwa kuphela ukuthi khuleka, uNkulunkulu uzokukhumbula kulolu sizo kulona. Which means ukuthi ke noma ulapha emhlabeni unabazali bakho abaphila emoyeni. Bayeke laba bahambile emhlabeni, khona abaphilayo emoyeni, uNkulunkulu akubekele bona. Balekele esontweni ke ubuhlungu kuzophela. Amazwi akho nje okuvalelisa kumlaleli esekhaya. Amazwi ami engingawasho umlaleli esekhaya olalela iVoice Yomphakathi FM noyithanda kakhulu. Into engayisho ukuthi ke lo umsakazo omkhulu kakhulu uyaphilisa, uphilisa abantu abaningi njengoba sikhona nazi ingxenye ukuthi ke sidlulisa umyalezo oyisiphiwo uNkulunkulu akasiphe wona. Ngithi mina kuphela dlulisela kumuntu nomunye edlulisele komunye nomunye edlulisele komunye, mtshele phela ungawulaleli wedwa lo msakazo lona. Usuvuma ukuthi ke kuphile wena kuphela. Philisa phela nomngani wakho, nomngani wakhe philisa umngani wakhe. Noma uthi ufike esikoleni awuqhoshe ngawo batshele ukuthi ke yazi mina lo buhlungu ade nginabo enhlizweni bengingazi ngizophuma. Mina bese ngizothatha isinqumo ukuthi ke ngihenge ngenxa yobuhlungu ade ngibuzo. Ufikile uMthobisi motivational speaker wafike wangitshela wathi yazi lo buhlungu engimzwa buzodlula obesikhashana. Mina khona izwe ngifuna ukudlula kulona. Nento engifuna uyiqaphele mlaleli osekhaya olalela iVoice FM, impumelelo yakho uma uzophumelela ngeke uyibone impumelelo yakho, kepha izobona umuntu oseceleni kwakho. Bayeke bakuzonda, bayeke bekubize noma yini, bayeke begiye phezulu ekhanda lakho. Impumelelo yakho sesikufikile. Kunjalo nje. Hey, uMthobisi utholakala kanjani kwezokuxhumana? Ngiyatholakala kakhulu. Ngizoqala ngichaze, ngiyatholakala kuFacebook. Uyabhala ukuthi ke Mthobisi Ngunesi. Ubhala kanjalo nje kuFacebook Mthobisi Ngunesi. Base ushona lapha kuYouTube. Mawufika kuYouTube uyabhala ukuthi #iyakhulumisa TV, #iyakhulumisa TV. Uzongithola. Uhambe lapha ku-Instagram. Ku-Instagram uzongithola ngibhalile lapho ukuthi ke Mthobisi Mkhize noma umothanda uyabhala ukuthi ke #iyakhulumisa TV. Mase uya lapha ku-TikTok. Mawufika ku-TikTok uyabhala ukuthi ke Mthobisi ono E. Mase uthi ke Mkhize ono H uhlanganise. Mthobisi ono E, Mkhize ono H uhlanganise. Uzowathola amavidiyo ami. Mase uyangithola futhi ngikhona na WhatsApp kakhulu, ngikhona na WhatsApp enambeni ezibili, ngikhona kuzona WhatsApp. Enambeni engikhona WhatsApp ngifuna ukuyibambe yokuqala Vodacom. 071 571 67 92 071 571 6792. Uphinde ungithole futhi mawubona ukuthi awungitholi lo WhatsApp lo muntu noma angifonele ziyafonela zonke lezi namba za WhatsApp. Ubhala ukuthi ke 071
76 76 23 23 741. 741. Yes, ngiyatholakala kakhulu lapho, ngiyafoneleka futhi noma ngasikhathini ngiyatholakala. Anginazo ikhathi ukuthi-ke angitholakali ngazo ngisebhizi, cha. Wangifonela ngiyafika, ungangibiza enkonzweni yakho mfundisi wami, ngizofika ngikulethele into ephilisayo, into engenabungozi, ngiphilise abantwana bakho baNkulunkulu ukuthi-ke isikhathi sabo siyeza. Ungangibiza futhi noma ngabe kuyiphi, noma ngabe uhanjele isihlobo sakho, ngizofika ngikusize kuleyo nkinga, ngizofika ngikhuluma amazwi azophilisa. Ngiyabonga kakhulu kwiBoss FM, ngiyabonga futhi nakumphathi weBoss FM, ngiyabonga kakhulu ukusilethela lo msakazo omkhulu kangaka osiphilisayo. Ngilapha ngenxa yayo iBoss FM. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu, sibonge kakhulu, sibonge kakhulu futhi sidibane futhi ngoLesithathu oluzayo. Siyabonga, siyabonga. Amen. iBoss FM, eyami, eyakho, eyethu sonke, ngaso sonke isikhathi, sithokoze. Hayi ngiyashaya.